Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ungene. Thank you very much. Ngicela subscribe. Mangaba subscribe, please do so. Like a video, share a video as well as ubuka nama ads ke umedlala. Now guys, asikhulumeni ngodaba luka Felix Hlophe luyaqhubeka ngoba kubonakala ngathi ke isteshi iGagasi FM kuthiwa ke selimise uFelix Hlophe emoyeni. I can see abantu ka Facebook, they are busy arguing. Kukhona ke ubaba Linda Sibiya mhlambe ngibhuti Linda Sibiya, you guys angazi ke no Selby akade bezo ke hosta ke udaba lokunqanyulwa konyaka ke beno Felix Hlophe. Manje ke sebebabili akasekho uFelix ngoba phela nakho usemisiwe emsebenzini. People are arguing about that, but nimsephi uFelix, because on the particular post abayipostile about ukunqanyulwa konyaka, you know you guys, this happens every year. So ke kukhona ke ufakwe isithombe uLinda Sibiya no Selby kuleya post. There is no Felix. They were supposed to be Felix, but now there is no Felix ngoba usemisiwe emsebenzini. Abantu they are busy arguing there. But Felix nina ningazosibhedela, ngeke ke simamele, ngeke sisize uma ngekho uFelix embuyiseleni ohlelweni otherwise. That was on Facebook. I got there, you guys. Angiyena umuntu Kalalela uGagasi FM kakhulu, but I do know ukuthi ubeze hosta ke ilokungani ishow yokunqanyulwa konyaka. I do know that very well. Linda Sibiya no Selby, if I didn't lie. So manje kuleya post ke ngobe semisiwe kukhona uSelby no Linda Sibiya, there's no Felix. So people on the comments are arguing about ukungabe khona ka Felix. Abanye bathi hayibo ngale drama yana nje incane, especially the man, especially ubaba nje kule ndawo yibona nje abathi ayibo ngeke sima no Felix Hlophe kulento. Hawu ngedrama yana nje yomzwa wakhe incane semise emsebenzini. Abanye bethi kwathi makungomeni intule emise emsebenzini zange nibe khona nizokhonkotha. There are so many comments there, you guys. Ngeke ngathi nje kulandelela ama comments. A lot of people though, they do want uFelix Hlophe on the show, you guys, on the 31st. Sikhuluma ke ngisho esibakhona on the 31st. Njengoba ke kuzobe ke kuvuka kuyiz1. Okay, so Felix Hlophe is no longer there. Kuthe statement neGagasi FM litheke kulamasonto amabili azayo uhlelo lwakhe luzobanjwa ke uHizi. Angazi uHizi noma uHezi, you guys, ozongena noMini Ntuli njengoba yenemisiwe. We know ukuthi he does host noMini Ntuli ke. Yeah, sebe kune statement ngizosilahlela la on my screen. iGagasi FM selimemezele ukumiswa amasonto amabili kwesilomo ke somsakazo Felix Hlophe emoyeni. Ngifunda la ephepheni isolezwe Felix usematheni kulandela ukuvela kwevideo kungathi ke uyolanda umkakhe nezingane emzini othize kuqubuke izinsolo zokuhlukumezeka komkakhe. Kunabantu abathi ku video ababona uTrace ehlukumezeka. You guys, obviously uhlukumezeke before ezoyaka mngani wakhe ngithi, but there is no video of that. Allegedly they fought. uTrace wasebaleke yaka mngani wakhe. So ama video esiwabona kamngani wakhe yila eselanda unkosikazi wakhe asibone ehlukumezekile emshaya or whatsoever. But asikwazi ke phela ukuthi lapho nje ezobaleka eyoka mngani wakhe ushayiwe noma akashaywanga. Mhlambe it was just like verbal, you know, maybe it was a verbal thing, azange kube khona a physical abuse, asikwazi. But ezosuka ebalekela kamngani wakhe, there was a reason, right? Ama video esiwabonayo useka mngani wakhe, so enzeke before ayaziwa ukuthi balwile nje balwe ngandlela bani before ezobalekela kamngani wakhe. Nina nibona ama video ekamngani wakhe akuna physical abuse lapha, kune verbal ngoba uyathukana uza insult nabazali bakhe. Kune video engimzwe nje khuluma ukuthi ubaba wakhe is a piece of shit. You cannot tell me my father is a piece of shit and you are my husband. Kunganyiwa nje ngempela, kunga ayingeke kunga. Noma ngabe uyazi ubaba makangondlanga akangikhulisanga ubaba nayo yonke into, akusindaba zakho lezo. Akusindaba zakho ukuthi manje sesiwathi masixabana ke wena you always bring my family situation into our problems. Emshadweni wami, the fact that you're talking about is a piece of shit. Ngeke ubaba ka Tracy ngamhlamba akekho empilweni yakhe uthi azange abe khona, ngathi mangikhipha inkomo mangikulobola ungazi ukhuluma nje ukuthi he never showed up. So by that he's a piece of shit. Ungena apha endabeni zakubo ka Trace uFelix, guys. Hayi
mina ngivumelana nokuthi amise emsebenzini, angazi vele ngafisa ukuthi kube khona umuntu okuthiwa ke uphucwa isinkwa, right? But when it comes to ke into yake noTracy angivumelani nayo at all ngoba ngiyakwazi ukuthi uTracy ezobalekeka kamngani wakhe there was something that happened esingayibonanga ngoba there was no video. The videos that we see is what happened esekamngani wakhe esemlanda nabantwana eseyothukana laphana and everything else, okay? So angazi nje kuthiwa ke statement eNikakazi FM litheke kulamasonto amabili azayo uhlelo lwakhe lizobanjwa ke uHizi ozobe bambe noMini Ntuli. Khumbula kwakuMini Ntuli naye emisiwe before ngale ya drama yakhe noLondi London. Abantu bathi these two they hosted together and bane drama. Yibo nje sebele kube trend isikakazi FM. NgoFelix ngoMini Ntuli ngoFelix ngoMini Ntuli. Ikakazi FM solo kuli trendile bakithi ngedrama and bahosta bobabili laba bantu. Sasibhizi ngoMini Ntuli nini. Manje uFelix Hlophe ngeke abahlukaniswe ngoba angazi ukhona nje bafanelana ngoba bahosta bonke angazi guys. Ekseni ngomsombuluko ke kumangale abaningi ke engazwakali kulolu hlelo olungene ekseni ephakathi nesonto uFelix kulindele ukuthi abuyele emoyeni ngoJanuary 19, which means bamnikeze ibreak nyana thizeni ukuthi uzobuyela January 19. Statement announced Kakasi FM announces temporarily on air break for Felix Hlophe. Felix Hlophe, the host of the uprising, will be given time off air for the coming week. This will allow the station for further assess the situation being reported on social media and in various publications, and to give Felix Hlophe the space to attend to his personal matters requiring his attention. Following this period, Felix will be on scheduled leave for a further 2 weeks. Kakasi FM will not speculate or comment further while the matter is being addressed through the appropriate internal processes. Felix is expected to return to air on the 19th of January 2026 following the conclusion of this period. Hazy will stand in as host of the uprising during this time, and the crossover show will be hosted by Sel Beyonce and Ulinda, Mr. Magic Sibia. Like I told you, they posted this on Facebook. Kukhona abantu ningazosipedela sicela ubut Felix izobanjani le show engekho uFelix, abalandeli baka Felix abayingeni abacomplain. Sithe isteshi kumisa kwakhe kuzonika isteshi ithuba ke lokuhlolisisa okubikwa ngakho ezinkundleni zokuxhumana ke nasemsakazweni ehlukene. Now futhi kuzonika uFelix isikhathi sokuthi abhekane ke nezindaba zakhe ezimdingayo. Lithe akusekho okunye elizokusho ngalolu daba. uFelix ubelindele ukuthi ethule ke nohlelo lokuhlukanisa unyaka ngoDecember 31, as I've said before. Selizobanjwa ke uSel Beyonce noLinda Sibia. There is no Felix Hlophe even on the picture. I'm gonna place it on my screen. Bakhona bathi what? Laba babuya lo Khosini. Remember babulinda Sibia wayesebenza uKhosini, uSel Beyonce naye buya uKhosini. Kukhona lapha naka comments abathi sebezizole indaba zabo zasoKhosini manje ngeke. But guys, you know what I mean. So kunzima you guys, it's a pity. Felix Hlophe has been kuthiwa yini suspension noma yini you guys, yes, umisiwe emsebenzini regarding the matter yakhe noTracy Hlophe esibone trender enkundleni zokuxhumana. So you guys, yeah man, a lot of people are talking about ukuthi ababonanga uFelix Hlophe embeka isandla. Uzobona kuphi ngoba sikhuluma ke ngeissue yalapho esebalekile endlini eseyeka mngani wakhe. Ebalekile endlini kwenzekeni, bekuliwa, was it physical or was it just verbal? Asikwazi lapho kodwa sazi sibona ama video esengale kamngani wakhe kodwa hayi verbal abuse yona ikhona lapha. How the hell are you insulting umndeni wonkosikazi wakho? Uzokhuluma nokuthi babakhe is a piece of shit. Hayi akahloniphi naye but Felix man. Akabuyele emsebenzini guys. Akabuyele emsebenzini kudingeke esebenzile unesithembu kumanje. Edinga imali. Unesithembu, unabantwana kumele abanakekele all that you guys. So eyokuphucisa inkwa no. But ke eyokuba rough ayu rough nje ngempela guys. Baba on the comment sections kanti baba ninjani? Some of you, of course not everybody, because I can see some baba bamxeka uFelix. Baba abanye ninjani? Uya ka comment section uyo defend isimo sibonayo nje ukuthi siyabheda, kuyabheda nje okwenza ubut Felix kuyabheda, but we are there defending him. It means now you are doing the same.
It means now you are doing the same. Angeke kube indoda right udefend lo Msangano kusenza uBut Felix. Angazi noma kube under the influence of what. Kodwa ke mina you are not going to insult my parents, Shem. Kunganyiwa mina you are not going to insult my parents. No matter angazi they are poor, they were not there for me, ngikhula, whatever ukuthi wena wazini ngempilo yami before ungishade. It doesn't mean ukuthi mase sixabana le ndlini then you start bringing my parents to the situation, isimo sabo nokukhuliswa kwami and everything else. Ubusulwa nami ngakho unganyake. Ngiyaxolisa ukukhuluma kanjalo bafowethu kodwa ngeke indoda ikuthethise ngeenkinga zangakini. For who do you think you are? Uyini wena ngaphansi kwemthunzi wesihlahla selemon to come for my family problems? The way he did to uTracy. To say baba omunye umuntu is a piece of shit ukuswela inhlonipho nje. Awuhloniphi. Uzothina ingane zakhe mase zishadiwe ingane zakhe emendweni ngala madoda abo basho ukuthi uyihlo is a piece of shit. He was always trending for abusing your mom. Besho ke abakhonyana bathi he's a piece of shit. Uzofila kanjani yena? So ucabanga ukuthi ke yena ubaba kaTracy ufila kanjani mangabe ayithola le ndaba ukuthi he's being called a piece of shit by umkhwenyana? It's rude, man. Kusela inhlonipho, you know what I mean? No, he must improve in that. He must try to improve when it comes to that ngoba you don't insult ama in-laws wakho. Ngendaba zabe zingafuni wena. Wayisuka. Ngeke. Uyabondla yini supporter for him to feel manje ipower yokuthi ke sengasho noma yini because I'm the one doing this ngakini, I'm the one doing that ngakini ngoba ubaba bakho is a piece of shit. Wayisuka, no, he needs to improve. But anyways, kuthiwa ke you guys usemisiwe emsebenzini uzobuya buyele ngoJanuary pending this particular drama that is happening. Yo, go and see him. If there's in the comment section, like the video, subscribe, share this rather meet my next one. Boy.